Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my fans on the TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 3, Rwanda 0. I'm John Pafe, my sister Kamawanu Pumagu. Oh, hayisa uphuma eBarberton. Ikimi wena kanjani? Isithibo. Yeah. Yabona kuthini ne? Angifuni ukukhuluma kakhulu ne. Yeah. Mara. Sure. Ngithi mina badlala abafana ne. Angikhulumi ukuthi iKaizer Chiefs or iPirates or iSundowns ne. Badlala abafana ne. But ngizokuniketa ne. Ngithi mina Siphombuli ne. Ngabe bekungimi ne. Man of the match bengimnika. Vandaag. Yeah. Banana dashboard. Isandla semfana iskim so love ne. Loya mfana loya. Bese gijima amapolice. Buka ngikutshele Sithibo ne. Laba labashaya amagoli babuya. Singakhulumi kakhulu ngoba sikhuluma ngale eSlaughterhouse eOrlando. Amapakaniya. Labafana bayayadi ne thina Sithibo. Abayazi. Angeke sikhulume ngalaba abafaya nga 88 minutes. 88 minutes. 53 seconds Sithibo ne. Ngithi mina iKaizer Chiefs ne. Angithandi Sithibo. Yeah angithandi. Sithibo bengithi ngothenga ijezi lePirate bathi ngafitha ngele iKaizer Chiefs bangorder online. Ngathi sorry my sister. Ngathi angilifunde. Kodwa Sithibo ukuthi ngifithe ngelani Sithibo. Ngifithe ngalani my sister. Sithibo mina ngithi ngifithe ngele Man City Sithibo. Yeah. Hayi banana public. No Sithibo. Public Sithibo. Yabona ijezi leKaizer Chiefs ne. Ngathi banana elidiniwe likhathele. Yeah. Sithibo. Hayi. Ngithi mina pakaniye ne. Mara ngithi yabona namuhla ne. Celebrate in South Africa guys. Asiphinje sibonge sithi thank you Chilofina. Abo Nigeria sabonga ukuthi basenzele umsebenzi ngale. Yeah. Awe. Sithibo. Ngiyashadisa Sithibo. Ngimthathe Sithibo. Mthathe. Yeah, but guys.